Ukuthula kubazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ukuthula bazalwane makube nani egameni likaJesu. Amen. Bingelele umfundisi. Uma mfundisi ama-elder onke akhona. Executive, obaba, omama. Ibandla lonke nabantu abasha no-Sunday school. Ngiyabingelela abathandekayo egameni likaJesu. Amen. Uba bukhoza bazalwane. Jesu inkosi nemsindisi empilweni yami. uNkulunkulu emusanibusise. Amen. Sifunde izwi kaNkulunkulu incwadi yaMateyu chapter number 5 verse 38 to 42. Funa sibheke ivesi elilodwa. Lapha ku-verse number 41. Nizwile kwathiwa iso ngeso izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo nike nejazi. Nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayila libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. uNkulunkulu emusanibusise. Ngeke ngisalanda abazalwane, niyayazi indaba yaMateyu chapter number 5. Indaba yaMateyu chapter number 5, it is foundational to the Christian life. Isisekelo kithi thina sonke esingabantwana baNkulunkulu. Uthi mekecala chapter number 5 ukhuluma ngama-beatitudes. Ukhuluma ngesimo esithabatha sona mase singabantwana baNkulunkulu. The balance of the chapter ikhuluma ukuthi siku-implementa kanjani nasisimo beyakhuluma ngaso. Babusisiwe abalambiwe ngoba yakusuthiswa kanjalo. uNkulunkulu emusanibusise. Athi mesechubeka nayo uverse number 20 ukhuluma nabo athi ngiyanitshela uma kulunga kwenu kungedluli lokhu abaFarisi ngeke ningene embusweni kaNkulunkulu. Athi ukulunga kwenu kufanele kwedlule kobani kwabaFarisi. uNkulunkulu emusanibusise. Abese ubeka ngathi imfanekiso kodwa ubeka opposing statements. Uma traditions abo kuloko bebekhula bekwenza bebekhula bebuzwa. Akathi isho kanje imibhalo. Uthi nezwa mandulo kwakuthiwa. Akathi imibhalo yayithi. Ngoba bese beyiphendulile imibhalo kaNkulunkulu bayenza yafitha yaconforma kuculture yabo, bayenza beyiguqula. Uloko othi nizwile kwabandula. Akathi lisho kanje izwi kaNkulunkulu. Akathi imibhalo ithi. Udulo athi nizwile kwakuthiwa. uNkulunkulu emusanibusise. Chapter number 5 uqala ngema-beatitudes. Angangithi uthini lesiZulu? Intshumayelo yasentabeni. Makuthiwa beatitudes, lithi lelizwi you be attitudes. Ilento liba yona ngoma attitudes ngoba sithi masisindiswa asisindiswanga ukuthi kube khona izinto ezisenzayo, kodwa sisindiswa ukuthi sibe enye into, siguquke, be something. Ngikho lisilaNkulunkulu nebantu emhlabeni lithi we are human beings because we are becoming something. Kunento esiba yona. We are becoming something. Lama attitudes athi lento kufanele sibe yona bese yaqhubeka phakathi chapter senza kanje kuze sifinyelele kulesimo Kristu asifuna ukuthi sifinyelele kuso. Nasi izinto ezenzayo ilempilo we execute, we implement le ndlela sesiya
sihamba manje sesibekele indlela yethu, sesibekele our race, our cause is set before us. Sesiyazi ufanele sibe ne-attitude ekanjani mesigijimana nohambo, kodwa kugijimeni nalo hambo nawuqala kuchapter number 5 uqhubeke uthi kugijinywa kanjani masowukwatile, kugijinywa kanjani makwenzeka lokho, kugijinywa kanjani mawunyathela amakhona, kwenziwa kanjani kunansi indlela, sewubeka indlela ukuthi manje kuhanjwa kanje. Le ndlela ithi mayihanjwa ihanjela ukuthi siguquke isimo sethu sifana nesakristu. Ngoba lisho njalo izwi laNkulunkulu lithi siyawufana naye mhla evela, siyawufana naye, siyawubona, siyawufana naye. Amen. Sisandleni yombumbi siyabunjwa kule ndlela, sibunjela ukuthi nakufika ngale ngelanga lomshado sibe ngilento alindele yona, sibe lento asibizele yona kufeni kwezono zethu, sibe yilento engcwele phambi kwakhe, sibe yilento enganasigi phambi kwakhe, sibe yilento eyamukelekako phambi kwamehlo akhe. Okushilo wathi uqalile umsebenzi yakufeza. Usemsebenzini uyalungisa ufeza nansi impilo zethu, uyayilungiselela ukuthi makufika entambini sishaye intambo sifike ngale abe siyasithula moyeni ngcwele kumyeni wethu, abe siyasengama abakanye nathi sibanyamane nanye naye. uNkulunkulu emusa nosisi. Niyazi lento lena, bakhona abazalwane, ukhona omunye sesikhonza naye ekhaya. She was chairperson webandla. Chairperson webandla wasindiswa. Umlomo wakhe meke uvula awunongiwe ngomusa. Mawusondela kuye akufinyeleleki kuye nasebusweni, akunamusa nasebusweni bakhe, awukho umusa nasebusweni bakhe, akukho akakwenza enkonzweni. Asithi inkonzo esinamgeje ebandleni esimgejayo ukwenza konke okwenziwayo, ngoba indaba yikho ekwenzeni, indaba isekutheni siba yini njengoba sesisenkosini. One of becoming le simo angene ayisona sona mhla esindiswa ile simo after 25 years solo ume khona kanyakazana. It is not about doing, it is about what are we becoming. It is about transformation. Ziyaguquka impilo yethu. Injani yakho impilo nayikhompara namhla usindiswa. Kukhona ukunyakaza, ikhona movement, ikhona growth, ukhona ukuthatha ishape, ikhona direction empilweni yakho, iyaguquka yini purpose yakho, ukwenza kwakho kuyaguquka yini, ukhona ngakubamba mawubuka emuva uthi ngangenza kanje, kodwa moya kaNkulunkulu has molded me, moya kaNkulunkulu has transformed me, ungisusa kule nto bengikanje wangiguqula ngaba yile nto na. Ngoba lelo hambo alidinga abantu abazogida ndawonye, lidinga abantu ozobeka unyawo la abeke nenyawo la angakabeke khona, abeke nenyawo la angakabeke khona, eqhubeke nendlela. And that needs transformation. Ngeke wabe unyawo la ungakabeke khona if kungekho transformation empilweni yakho. Mawulithatha namusha ulibeka la ayaqina mamasela, ulithatha ulibeke ngale, there is transformation that is happening. Uqala ukuthathela abathenga ababonayo, there is transformation eyenzakalayo. Uqala ukwazi ukudila empilweni yakho, there is transformation eyenzakalayo. Uqala ukwazi ukudila inkaluko empilweni yakho, there is transformation eyenzakalayo. Nomuntu owakhiwayo uyahanjwa. Saphiwa amandla ukuthi sibize ukuthi singabantwana baNkulunkulu. Hamba ngalawo mandla lawo. You were given power, you were anointed. Kodwa kunabazalwane purposefully bengafuni ukuthatha inyathelo. Kulungile khona la estagnant. Yazi ukuthi inkinga iba yini? Nayo into eyenzakalayo ukuthi thina sibe sesiyikhombela nosahlele eceleni kwami, uyikhombele nomunye umzalwane uthi hayi musiyena sawakwenza naloba sawakwenza bese uthi mina ngcono ngani. Inkinga la ikhona khona i-standard of measurement akuyena umfundisi, i-standard of measurement akuyena ohlele eceleni kwakho, i-standard of measurement akuwona ama-elder, i-standard of measurement akuyena usihlalo, i-standard of measurement lizwi laNkulunkulu.
ubheke eceleni uthanda close bani basayenza le nto le. Istandard akusibona abanye abantu. Istandard lizwi kaNkulunkulu. Lizwi kaNkulunkulu. Uthi ngoba abanye sebakwenza sekwamkelekile abantu sengazuthi sekuyifashion ebandleni. Sekuyinto eyamkelekile seyingenile nje akusayona inkinga. Ayisababazwa, ayisahlanjulukwa, ayisakhulunywa indaba yakesisona le. Sekuyinto ejwayelekile ngoba sibeka abantu baba ngama-benchmark ukuthi nosibani bayakwenza, nosibani bayakwenza. That is not the standard of measurement. Standard of measurement lizwi kaNkulunkulu. Malithe ungakwenzi lithi ungakwenzi. Ukuthi nosibani bayakwenza, nosibani bakwenziwe kodwa lithi ungakwenzi. Sisempini anguchazela nasendaba oSamson wathi ungayi lapho nomnaziri ungenzile wakwenza wathiwa wona umnaziri uNkulunkulu amenzele umusa embuyisele enkosini waqhubeka wenza ufehlazweni ufenkazimulweni ufaka sanawo amehlo uyangena khona embusweni kaNkulunkulu angalawa amehlo. Hayi uthi ngoba ngeke kodwa uyongena engasanawo amehlo. Uyongena ayihandicap yomzalwane. ODavide ukala kancane ulala nonkosikazi womuntu wenza nalokho wagcine umthelela walokho yathi nengane seyizele yangaphili emhlabeni songena seyihandicap embusweni kaNkulunkulu. But there is one that never compromise kwaze kwaba sekufika. Elithi laNkulunkulu mayiguqule ingqondo zethu zifane nezakhe. Taking that attitude bebe ina Christ lo moya lokona Christ yilo moya ufuna ukuse enhlizweni zethu. Kusi somhlabelelo ukuthi ifune inkosi imizindlo yonke ishobwe ngumoya kaNkulunkulu. Then you are transformed. Iyaguquka impilo mawenze kanjani. Verse number 38. Ngiyadlula masinyane ngiqonde ku verse number 41. Nizile wathiwa isongeso izinyo ngezinyo. That is the standard salelizwe esiphila kulo. Ungisukele ngiyaphindisela. Ngiqedela lokuqalile wena. Ngiqedela lo wena wenze njani? Ukuqalile. Labo labafarisi bebaphila kanjalo isongeso izinyo ngezinyo. Bephambanisa intando kaNkulunkulu. Beyisho baba sezulwini lendaba. Wayeyisho kubantu abantwana bakaIsrayeli nje bebonke. Wayesho kubehlulela to the judges ukuthi mabehlele sihlale sebehlulela isono somuntu masilingane nesigwebo sakhe. It wasn't meant ukuthi indlela yokuphila ukuthi isongeso. It was meant for the judge. Wawustandard sama-judge. Njengoba nakulelizwe siphila kusona, igwebo zinama-degree of sentencing, of punishment. Wakwenzela lokho kodwa wakwenzela ukuthi umuntu akathi masakwenzile uthi ngiqedela vele lokho sokwenzile wena. Akathi qale uwe vele. The retirement. Angikho lapho ngedlula. Kepha mina ngithi kini ningamelani nokubi. Do not resist the evil. Igama lokuresista ningamelani. Ngithe ngifunda life science. Bakhulunywa ngama-resistor, bakhulunywa nge-electrical circuit. Ithatha lo gezi la ingene ku-resistor. Le resistor iwuthena amandla. Iyawugodla iwenze i-output yayo ngale iphume inamandla sadambile alingane lento efuna ukuthi isebenze ukuthi ingashi lento leyo. Lithi lelizwi kaNkulunkulu, we shouldn't be resistors. Asiyekele ububi buhambe bugeleze njengoba kunjalo, ngoba mabugeleza ububi iyaphela nale resistance. Sebuza kwabona sebudambile akudingi ukuthi thina sibe ngama-resistor. Angiyibekise lento ukuthi ikanjani. Ifana nomuntu olwa nawe ube siyathobeka nje. Uphela amandla lowo muntu lowo. Uphela amandla lowo muntu lowo. Uphela amandla lowo muntu.
kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene esaka right angithi bazalwane usinikeza ikhulumo yengcwele akathi esaka left uthi esaka abantu bazalwane angibekise ukuthi nanga umuntu umile lapha kwami isihlathi sakhe saka right singale ngomshaya kanjani ngesandla sami ngoba sidalela ukusebenzisa u-right sonke kodwa leli lapho noma unisebenzisa u-left kodwa sidalela ukuthi sisebenzise u-right sonke ngifuna ukumshaya ngale ngeke ngimshaye kanje kodwa what am I going to do ngiyomshaya kanjena ngithi usinikeza inhlumo yengcwele akusiyo umuntu nje ofika kuhlifise besibhakela bese uyabaleka indlela yokuthuka indlela yokuthathela phansi ubaba ushaya umuntu ngempama kanje ngoba umuntu osuke enza lokho umuntu osuke ethathela phansi ongaside lindlela izinkulunkulu asakathi bese yahlambalazile ubese uyaguqula isihlathi umnikeze lesesinye uthi let's restart the relationship ngilungele kuba vulnerable phambi kwakho lehlobo labazali nalifunayo ngosizwe ngathi ngoba ngiyathelile sengiyakubalekela ungumzalwane sebandleni I'm willing to restart I'm willing to be vulnerable phambi kwakho uzothi sikhonze inkosi kanye I'm willing lelizwe liyamangama bengibona hlobo enjalo labazalwane ukuthi hlobo lona mzalwane leli sengene verse indaba verse number 41 nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayili libelini hamba naye abe mangaki mabili yalazi imayili abazalwane indlela yokukala yasemelika makuthiwa limayili thina sithi kilometer 1 mile is equals to 1.6 kilometers angutshele nasindaba labe behleki belalela nansi intshumayelo bethukuthela bagcwala izondo mabezwa nansi into leyo ngoba bona bebeyiqonda ukuthi uthini Jesu thina siphile esikhathini lasingekho siyiqonda ukuthi isho ukuthini angikuchazele ukuthi isho ukuthini ka-Israel baba nombuso wamaPersia makuba nombuzo ngesikhathi soNehemaya kuba nombuzo wamaPersia umthetho wawo wawuthi uma ngabe isisebenzi senkosi sombuso wemaPersia sisemsebenzini kaIsrael noma ngabe kukuphi ezweni kulabantu abangasibona amaPersia kaIsrael unelungelo lokuthatha babutshangasi ekunikeza umsebenzi nasendleleni yakhe uhambe kanye naye 1 mile 1.6 kilometer abese uyakhulula uma wala ukwenza lokho isigwebo saloko sakuthi ukufa uma ngabe uyala kwenza lento leyo uyafa uthena Jesu angithi akube u1 mile akube u2 mile na into ayisho makafika eMaroma umbuso wasiza usiza wayithanda lento yamaPersia makathatha umbuso kaIsrael wathi makayithanda wayi-amplifya wayenza yaba likhuni kunaloko bese ivele ikona bona wathi angeke uhambe nje imayila nje kuphela uzohamba 1 mile bese uyaphumula bese uqala elinye uhamba nalo kusho ukuthi lo muntu bekakuthatha akusebenzisa impilo yakho yonke bangaphinde bakubone emndenini wakini owalayo kwakuba ukufa niyakhumbula mhla Jesu ephethe isiphambano esindwa saphelele ngamandla kwavela indoda ekuthiwa yaseSiriyeni le ndoda igama layo yayinguSimiyoni ubaba kaAlexander noRufus lithi laNkulunkulu amasotsha athi ambona athi hoza thatha nasisiphambano hamba bengamandlela yokwana kwangumthetho wasezweni benganayo indlela yokwana ngoba uyazi ukuthi owalayo isigwebo yini ukufa labantu leli belalele bekwada enhlizweni zabo bagcwala inzondo bebezwa Jesu ekhuluma nansi indaba naye but this is transformational indlela zaNkulunkulu ziphakeme kakhulu
He's lifting the standard. Uyasusa nje kuphela emthethweni, but he's lifting the standard. Usibeke enkazimulweni la sibeka la esidinga khona. Asengibuza, ilula kabi, mina sengicedile ukushumayela. Are you a 2-mile Christian now? That is what we are called to become. We are called to become 2-mile Christians. Sibizwe ukuthi sibe abazalwane ba 2 kilometers, not just one. Kodwa sibizwe ukuthi sibe abazalwane who are 2 miles. In our soul, in our spirit must be 2-mile Christians. Lana phakathi inhliziyo zethu must be 2-mile hearts. Lana phakathi ekwenzeni kwethu. Uma ekubiza ekunikeza umsebenzi athi hamba 1 kilometer, lithi laNkulunkulu awungathi nje 1, phinda umtshela ukuthi I will double it. This is foundational. This is transformation. Lokho kuyiguqula impilo yakho ngakubamba namuhla emini. Yaguqula impilo yakho inguna phakade. Nawe uyayibamba nansi indaba ekhulunyana nalezi laNkulunkulu. Ngizoyichaza ngendlela eziwu4 noma ngezimo eziwu4 noma with 4 conditions ukuze we understand lento la. Number 1, you must be a 2-mile Christian ekhaya. You must be a 2-mile Christian kuphi bazalwane ekhaya. Number 2, you must be a 2-mile Christian emsebenzini la usebenza khona. You must be a 2-mile Christian. Number 3, you must be a 2-mile Christian uphila nabanye abantu. You must be a 2-mile Christian. Okugcina, you must be a 2-mile Christian mawehlelwa yilingo in times of trials. Ngoba uNkulunkulu uyibekile. Number 1, you must be a 2-mile Christian kuphi bazalwane ekhaya. Unobani ekhaya? Unomama ekhaya, unobaba ekhaya, uneyingane ekhaya. Nabakubuka wena labakho abantwana bayasho ukuthi baba is a 2-mile Christian na. Bayasho ukuthi mama is a 2-mile Christian na. Bayasho ukuthi le ndodakazi yethu, le ndodana yethu is a 2-mile Christian na. That is what we are becoming. Lento kufanele ukuthi sibe yiyo. Asiyibuke kafishane bese Efesu chapter number 5 verse 22. Ngiyacabanga ukuthi obaba bayalazi lelizwi leli noma mama bayalazi. Base Efesu chapter number 5 verse 22. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi ukuyo inkosi. uNkulunkulu emusanibusisi. Ngizotolika nje kodwa akudingi kwenziwa kanjani bazalwane tolika. Ngiyalibuza abamtshangasi ukuthi if this command was changed, because this is a command, akuboniswana i-command. Uthi kube bakushintshe babamtshangasi bathi madoda thobelana abafazi benu kuko konke. Uthi kwakuyoba njani? uNkulunkulu emusanibusisi. Lana kulithi lelizwi laNkulunkulu bafazi thobelani amadoda enu kungathi nithobela bani? Jesu Kristu kuko konke. Asithini kuko konke? Yo, nangathi wena nje babamtshangasi thobela umamtshangasi kuko konke. Kangakanani bazalwane? Kuko konke. Angibekise nansi indaba ngisho kusheshe ngisho lenze nansi into la. Okwamadoda it is more heavy than lokho kwabafazi. Lo uNkulunkulu akukhomanda abadoda uyesinda kakhulu, isindo sakho is times 2 kunaloko akukhomanda ini abafazi. uNkulunkulu emusanibusisi. Umthobele ingane zithi lo nkosikazi kanjani? Umthobele bathi abasemzini lo nkosikazi kanjani? Umthobele labo mama okhonza nabo bathi lo nkosikazi kanjani? Umthobele abantu bemhawukele lo Jesu wakho. That is the spirit of a 2-mile Christian. Ukwenza uthi mawukwenza wonke umuntu amfune lo Kristu wakho uthi
athi madoda thandana ungene njengoba Kristu alithanda ibandla awasinikela. It is a life of giving. Impilo yendoda, impilo yokugiva impilo yakhe away. Fanele umbuze kanti la nkosikazi wakho uvuka uthi ngiyazinikela kuwe, yini engingakwenzela kona? Bese kuyasinda ngoba uzocela izinto. But that is the objective. Ukuthi vele acela izinto. It is a life of giving. Lama roles uNkulunkulu uthi makawenza, they are not interchangeable. This is not reciprocal. Uthi okwenzeka ka right fanele kwenzeka ka left. No, lithi lelizwi umthande umkakho njengoba Kristu amthanda. Uthi wenzeni ukuthi wenzani akungenelana nalelizwi. Mthobele ukuthi wenzani akuthobele. Uyathenga igross akathenga igross. Indlela isimthobele akama condition. Inhlakanipho yaNkulunkulu iphakeme naye. Uyazi ukuthi moya ngene wenzani. Uyazi ukuthi wenzani. Umthobele, umthande njengoba Kristu owadala impilo yakhe. Asengicike kancane nje. Babujakazi. Angake nizwe ukuthi ibandla lalikhulekela Kristu, ngihlale nizwe ukuthi Kristu wayekhulekela ibandla. If you talk about the prayer order ekhaya funeka kube ubaba ekhaya ngoba inkonzo yakhe. Angake mina ngizwe ukuthi oSimeon noMateo noPaul bahlala phansi bazile ukudla bekhulekela ibandla kude sinaNkulunkulu. Kodwa ngizwe indaba akhuluma umpostoli uJohane athi ngelanga ngisePatmos ngambona ayinto lesimhlophe akwelithaza abaphindi emusela ibandla ehamba phakathi kwebandla. The job of a husband. Kodwa ngoba sesafana noAdam wayekela ukuthatha indawo yakhe, wayekela ukuthatha indawo, wayekela unkosikazi wakhulumela umndeni, waba yimvila wangafuni ukuthatha indawo yakhe yokuba inhloko. Into eseyenzeka nayo namuhla emakhaya siphila bona omama behamba phambili in spiritual matters. Kodwa le nkonzo ibizwe lethini. No, babutshaka uqala ube elder ekhaya hayi ebandleni. Uqala ube elder kuphi? Umfundisi uqala abe ngumfundisi kuphi? Before abe ngumfundisi ebandleni. You pray for that church. Uyazilela lelo bandla. Uyakhulekela lelo bandla. Ulifuna lingcwele phambi kwaNkulunkulu. Nezingane nonkosikazi konke. To my Christian. We are transforming. Unesimo sisithabathayo. We are taking another step. Unenkazimulo sesingena kuyo kulena sisina ngithile. Sesifuna izinto eziqinile, ukudla okusuthu, ukudla okunempilo sesiyaphambili. Efesu chapter number 6. Bantwana balelana abazali benu enkosini ngokuba nokulungile. Asengibuze bazalwane, ukhona onganayo umzali la? Akekho ongakazala la. Njengoba sonke sizele kusho ukuthi sinabo inibazalwane abazali. Noma ukuthi uNkulunkulu sewamthatha emhlabeni. Kodwa njengoba sonke lana singabantu shothi senze njani bazalwane? Sizele. Nayo into engayifunda. Ngiyifundiswa uma wami. Eshumayela ngelinye ilanga. Bantwana. Yithi sonke angithi bazalwane. Akekho ngayena umntwana lakithi. Yithi sonke. Bantwana lalelana abazali benu. Kuphi bazalwane? Enkosini. Oh. Alithi ngoba akangondli, alithi ngoba wangishiya ngisemncane, alithi ngoba walahla umama, alithi ngoba sonomunye unkosikazi, alithi ngoba ubaba okanjani. Lithi lelizwi intando kaNkulunkulu, inhlakanipho yaNkulunkulu ilapho esibusisa khona. Akathi mfazi mawuthobela indoda yakho kunesibusiso, akathi indoda mawuthanda umkakho kunesibusiso. Kodwa uthi bantwana banikwenza lokhu umnyaka wokuqala nesethembiso. Yena nokuqala nesethembiso. Abe siyangibusisa Exodus uthi
ukuze impilo ikuhambele kahle. Uvulele iminyango evalekile. Thobe nabazali. Hayi abasekho mina owami sewasho bakhona umamncane. Bakhona umalume. Shona khona. Akekho phumani. Mina lo ucala lesethuma eChristian. Bantwana abantu abalelelayo uma athi umzali uvalwa ngo6 ligede la awushubuluthe ngamafastela ubuye wena after 6. Yeah. Uma athi zitsha ayilala zingakagezi. Oh, kunesibusiso lapho. Kunenginto ivulakala ikusasa lakho lapho. Kunemthombo ozochuma khona lapho. Akekho nganayo umzali. Noma bangathi ethakathi, uNkulunkulu ubeka isibusiso phezu kwakhe. Noma bangathi kanjani, uNkulunkulu ubeka isibusiso phezu kwakhe. Noma bangathi behluphulina, uNkulunkulu ubeka isibusiso phezu kwakhe. Sidinga wena to unlock it. Sidinga wena ukuthi usivule. Angithi amane emathuneni lasebalele khona. Ngithi bayakhona umuntu ukhuluma saphule isibusiso. Bakhona anti, bakhona malume, bakhona bonke. Uthi uma ngenyilanga ubaba wakhe uma waseSwazini kawo emhlangatana. Uthi ngelinyilanga umkhulu wayenesithemba namakhosikazi awu4 wayehlupha ngemkhulu ngendlela emangalisayo. Esebenza uma emaplazini eshintsha inyoni. Sesindisiwe. Uthi wathi moyo ngcwele asuhambe uyobusisa umzali wakho. Wamthengela ivosi. Kodwa indaba yakudala. Wamthengela amakhene Hunters Dry. Layithanda utshwala enkulu. Wamthengela i6 wahamba nawo ekhaya. Nakafika wathi yebo Nkosi. Weguqa. Wathi ngiphathele nako. Ngoba yahlupha lo lekhehle. Thi basumlilo wena ubese uyayosa levosi. Agijime basumlilo. Eyose levosi. Wathatha ikhene wavulela lodwa. Wabhekisa phezulu. Wagwinya kwabakebili. Wamumatha emlonyeni. Wakhafuna eningizimu. Wakhafuna entshonalanga. Wakhafuna amagombo onke omhlaba. Wathi semkhathele ukudla lenyama semfuna inkomo manje. Ukhona isibusiso phezu kwengane yakhe. Akuphelanga nyanga ukhoza wesanaza ishaya lilandela zingene ekhaya. Ishamanga seomzali bazali. Nesibusiso la. Yeke indaba wena kunomagcuba mawakho. Yeke indaba kunomagcuba mawakho. Yeke indaba yokulo ukuthi ukwenzela akazange enze nalokho akangifundisa uNkulunkulu kunento ayibekile la. Too much Christians. Nesibusiso uNkulunkulu asibekile la. Hallelujah. Okay, sesiphelile isikhathi sakho. Sela ama second. Must be a true Christian emsebenzini. Ngizowenza example. Kunabantu abathe mina ngisebenza kahle nomphathi wami akangilandeleli ngiyaphuma nje ngedolobheni ngesikhathi somlungu ngiyowenza lowa. Let me tell you something. That's a disgrace mangumzala. That is a disgrace mangumzala. Ngoba lithi ilizwi laNkulunkulu. Lithi ilizwi laNkulunkulu thina sisebenzela inkosi. Sisemsebenzini. Basefeso usho njalo. Uthina sisebenzela inkosi. Sisebenza singathenga amehlo omqashi wethu. Sisebenza singabuyi ukuthi sizozuza ini. Ngoba uthi umvuzo wethu senkosini awukho umqashi. Uthi omnye umfundisi there was this guy. Esebenza ka Goodyear Tires. Igama lakhe bebembiza ukuthi uRed. Akuyi nickname yakhe. uRed bayangumzalwane. Anemalwimi bengakwazi ukukhuluma kahle. Engakwazi ukwenza njani bazalwane? Ukukhuluma kahle. Make efika emsebenzini uthi nansi indaba. Uthi namhla sengihlogile sengifakile isithupha. Angihlokanga ka Goodyear. Ngihloke ekhaya ezulwini. I am here to work for my king. I am here to work for my Lord. Athi namuhla ngisebenzela Jesu Kristu. Lalela uRed wayengayona isiko. Wayengayena umabhalana. Wayengasebenza e-office. He was in the front line. Wayegqoka ama-overall. Angena kuma-furnace.
ngisebenzela inkosi mina. Wakwenza bamzonda kwaphela iminyaka. Bagcine bathi bona lebe basebenza. Siyamfuna lo Jesu lomuntu. Uthi umfundisi ngenyelanga abasukume bonke abasindisiwe ngenxa yangisindodana. Basukuma almost ibandla lonke. Athi angitho obamemile uthi ngithi who led you to the Lord? Oshuma ezile impilo nakwazi wasukuma. Almost basukuma ibandla lonke. What is time for testimony? Faka zakho kwenzeke kanjani? Bonke bekhuluma indaba eyodwa. Bathi le ndoda ngalendlela isebenza ngayo, iphilela ngayo isizonda, ithi isebenzela Kristu. Safuna ukuyibona lenkosi. Safuna nathi ukubona nathi inkosi ahamba la ephilile enikeza umuntu amandla kangaka. Bathi masebemcansukele, bathi hayi wena usebenza kakhulu uyasicabanisa nomlomo. Athi khululeka ngizokulekelela nono wakhe siwenze kanye kanye. Was working for the Lord. Ungasebenzeli omunye umuntu. Are you a two-mile Christian emsebenzini? Are you a two-mile Christian emsebenzini? Wena ohleba ngisho nomphathi wakho. Wena omkhuluma kabi. Wena ovumelana nabo mase bemhleba. Are you a two-mile Christian? Lithi lelizwi labasefeso. Nina singeke emsebenzi. Sebenza sengathi senkosini. Nitamina, this is transformation. This is foundational to the Christian life as he pillars. Never church is cut on blue. This is what the circle is a ghost. Call the bona yena gaboni. What do you call the bona? Azalwa inhlakanipho yaNkulunkulu ingaphezulu naleyethu. Whatever the Lord commands, asiyenzeni. Are you a two-mile Christian emsebenzini na? Zinqebo abangamakhosi enu ngokwenyama balaleleni okwesaba nokuthuthumela ngobuqotho benhliziyo yenu kungathi kuKristu. Ningathengi amehlo njengabathokozisa abantu kodwa njengezingceku zikaKristu. Nenze intando kaNkulunkulu ngenhliziyo. Nikhonze ngothando kungathi kusenkosini kungebantu. Efeso chapter number 6 verse number 7. Would anybody want your Christ emsebenzini wakho? Colleagues akho sebenza nabo. Ukhona umfunayo lo Kristu wakho. Athi ngakubona ngale ndlela osebenza ngayo afune lo Kristu wakho ukhona yini na? Ukhona yini ngale ndlela wena osebenza ngayo afune lo Kristu wakho ngoba asuke abone uKristu emsebenzini osuke uwenza. Kangakanani bazalwane la uNkulunkulu asibeke khona ngokwezipho zethu phakathi ebandleni. Kangakanani ngokwezipho zethu uNkulunkulu asiphe sona phakathi ebandleni. If you can't do it for yena lokuqashile olena awubeke phambi kwakho, you can't do it for the Lord. Ngeke uthi uhlula kwenza kubantu uzokwenza enkosini. Ilento ebelelwa nayo Kristu athi ungcwele beni mabadlule babaFarisi ngoba bebeme la epulpit bengcwele kakhulu mabafika emsebenzini bayenye into mabafika emsebenzini bayenye into mabafika ekhaya. Yazi ukuthi ndakanani ingane ebeyikhonza phakathi ebandleni zahamba zahlubuka zaphuma ebandleni na uthi uyabuza ukwenzakalani uthi lempilo ebeyiphile ebandleni akuyona lempilo engiyibona ekhaya. Sengikhathelile. We are called to be two-mile Christian emakhaya lasikhona khona. Singobaba singabantwana. We are called to be two-mile Christian emsebenzini lasuke sikhona khona. Sisebenze sengathi sisenkosini. Siya kutshontsha emsebenzini. Siyeke kwenza njani bazalwane? Singibe sisuke sebenkosini iyabona. Abasebenza emaklinik ningeba abaphilisa belungu. Abasebenza ezikolweni bangeba amaphena belungu. Abasebenza kuphi abangebi. Sisenkosini bazalwane. Awungeke bibeba mana abanye. Awungeke bibeba abanye uzokwazi ukumela nevangeli.
ungayitshontshe overtime yomlungu ungafanele baze babone abantu uzokwazi ukufakazela inkosi. Uzokwazi ukufakazela inkosi. And uyabona, what God commands, He enables. uNkulunkulu akucommanda uyawapha amandla ukuthi ukwenze. Ukupha amandla wenza umsebenzi wabantu awu4 uwedwa. Day in day out. Ungathathi sick leave, ungaguli wena akulondolozile uNkulunkulu ngoba usebenzela yena. Usebenzela yena. uNkulunkulu ngosana kusisa. Are you a two-mile Christian? Mawuphila nabanye. Sengasasho khona ebandleni ngisho mina nawomakhelwane nakuphi kuphi. Are you a two-mile Christian? Bakwazi njani abantu? Lithi liza kuNkulunkulu uTimotheo nakuTitus malithi lifuna Paul atshela Timotheo ukuthi gcwalisa okusele ebandleni leoffice sasele. Qala ngama-elder ubuye ngama-deacon ayangibusisa namazi. Akube indoda engasoleki ngalutho. Number 1. Akube indoda enza nje bazalwane engasoleki ngalutho. That's a two-mile spirit. Ungasoleki ngalutho wena kubo bonke abantu. Ungabi nazi angikhulumi ngabantu abaqambela amanga. Ngisho ukuthi ungasoleki ngalutho. Ungasoleki ngalutho. Are you a two-mile Christian? Mawuvelela yilingo. Ngoba lithi lizwi laNkulunkulu kuPetro. Anazi ukuthi nazi ilingo. Zifana nomlilo that is refining your faith. Tukukholwa kwenu is more precious than gold. Show ukuthi yena Jesu. Na ungabeka igolide ubeke nokukholwa kwakho, it is incomparable. Na ungabeka ingcebo ubeke nokukholwa kwakho nempilo yokukholwa, it is incomparable. Kodwa uthi ingena elingweni liyazi bazalwane. It takes one phone call esuka kadokotela ukuthi kukhulu impilo yakho. It takes one phone call esuka esikoleni somntwana wakho ukuthi kukhulu impilo yakho. It takes one phone call esuka umqashi wakho ukuthi kukhulu impilo yakho. Kodwa how you react ngaleso sikhathi leyo determines if you are a two-mile Christian or not. Elithi naNkulunkulu wathi ehlushwa kwaseFilipi chapter number 2 wazidela wazenza ize. He laid down his life when he was faced with trials kuze uthi afeze intando kaNkulunkulu. Ngoba na ufuna ukwazi umuntu mazi ngalesikhathi avelele inkinga noma ngalesikhathi ekwatele uzomazi ukuthi ubani. Uzomazi ukuthi ubani. But ngaleso sikhathi makufika leso sikhathi we must persevere. Sikhombise a two-mile spirit la ngaphakathi kwethu. Sikhombise ingqondo umqondo lobo unoKristu uphile la ngaphakathi kwethu. uNkulunkulu emusela kusisi. Are you a two-mile Christian ekhaya la ukhona khona? Alendlela uphila ngayo nomngakho. Are you a two-mile Christian? Angasho yini ukuthi ayikho indoda efana nale. Ngoba abona noKristu olakuwa. Engasho yini mawumama ekhaya, are you a Christian? Are you a two-mile wife? Unkosikazi who is a two-mile spirit? Engasho yini umyeni wakho njengowasho kulofazi Proverbs 31 athi niyichenya ngayo phambi kwabantu bonke. Engasho yini would your kids say that about you? Uthi mina wami umzali angimake nombono uJesu ofana wakhe. Angake ngimbone. Bebona imihla nemalanga awuphezi ukuhamba uyothandaza uvala elizwi laNkulunkulu. Awuphezi, you do not get tired of doing it. Uhamba kahle kungahambi kahle. Ngoba angitshelela lezi ndaba nani. Uyabona esikhathini lesiningi emakhaya la kunobaba basindisiwe khona. I-statistics ithi 80% olabantwana labo nabo baba senkosini. Uyabona ukuthi indaba yobaba who's a two-mile spirit ekhaya ibaluleke kangakanani. Sunday school awuqali mawulapha befundisa uqala ekhaya. uNkulunkulu emusana usisi. Are you a two-mile spirit Christian emsebenzini la ukhona khona? Bathi mhawukele lo Jesu wakho ama-colleagues akho.
bayamnambitha yini emsebenzini oyenzayo in your conduct? Angithi bayambona, ngithi bayamnambitha yini na? Ngoba si very good ekuzenziseni. Bantu lento abayibonayo kungasiyona lento oyiphilayo. Ngithi mina bayamnambitha yini na? Do you come in bemnambitha? Akhumbula enye indaba ngiyela ebusheni ba mvuthe ekukholweni. uNkulunkulu emvusile ngo-12 ebusuku. Ngisemcashweni uyindlu kuyi-4. Ngavuka ngakhuleka. Belela abantu. Bengakhuza ukuthi ngiba ngumsindi. Wavuka nomunye. Wathi impilo yami yonke ngishaya uvalo lengaphakathi ngingazi ukuthi olwani. Ngithi angikuze ukhuleka ngezwe ngikhululeka. Ngeze ngikhululeka. Ngayizihamba, ngayiziphuma lento. It lifted out of my spirit iphuma yengaphandle. Bayamnambitha ngithi bayambona ukuthi bayamnambitha yini na? Bayamnambitha yini? Ile yakhe impilo emsebenzini. Omakhelwane bakho when you live with others bayamnambitha yini uKristu wakho? Uma ungumcashi khona la. Abantu abangaphansi kwakho bayamnambitha yini uKristu kuwe? Bayamuzwa yini? Angithi bayambona ngithi bayamuzwa yini? Ngoba bengamuzwa bese lokumnandi banoKristu bayawugijima beye kuye. uNkulunkulu musanibusise. Are you a two-mind spirit Christian? Masowehlelwa yinhliziyo na. Iyamangala ngoba mecede Jesu ukhuluma ukuthi do not retaliate. Ukhuluma ngabacindezela ukuthi ungaphindiseli. Uyacabanga ukuthi why nenjongo Jesu ubhaleni kwakhe? No matter. When you are faced with trials, yazi ayikho into ebuhlungu uhlangana nomzalwane epick and pay uyakubalekela awazi ukuthi wenzeni. Ngoba siphila nabantu naphakathi ebandleni engakuthebula isandla sakho la bese ele ngaphandle uyakubalekela. Kodwa thina sibizele to be two-mind spirit. Angingasayi nokuyomkhebula nje phela ngimthengelele isipho. Two-mind spirit. Angingasayi nje ukumbalekela nje phela angisondele ngimbuze ngempilo ukuthi kunjani. Ayihamba nezingane ngibone ukuthi ngiyanga kuphi kube khona abahamba nabo basekhaya. I do not just go 1 kilometer hamba 2 kilometers. Angifinyele nje kuye kodwa I want to touch impilo yakhe. Ilizwe likhuluma ngani? Uma ngabe uyacindezela ukuthi hamba imayile elilodwa naye mnika abe mabili. uNkulunkulu enkosana kusisi. Baba sezulwini ekseni nasemini siwenza umkhulu wena mihla nemalanga. Mangalisi impilo yethu. Wena wahlatshwe eGolgotha ngenxa yeziphambeko zethu. Senza saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Asenza saba yidalwa ezintsha. Amemeza wabiza necommitted. Bahlala entabeni. Balalele emlonyeni wakho. Uphuma amazwi okuphila. Transformative words. Baba sezulwini. Sesikhathele ukwenza. We want to become. Asafuni nje kuba abenzi. Kodwa baba we want to conform. We want to take shape. We want to live a purposeful life. Sifuna uNkulunkulu ukuyiphila lempilo. Asifuna ukwenza nje kuphela. Kodwa baba sifuna lamazwi owabuza abapostoli bakho. Athi uma ningithanda niyawugcina imiyalo yami. Sifuna ukwenza ngothando. Sifuna ukwenza ngokubekezela endleleni. Sifuna ukwenza uNkulunkulu singakhathali. We want to do it with the spirit of love. Ngaphakathi kithi imihla namalanga. Sifuna ukwenza uNkulunkulu ngentokozo egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Baba, you have commanded us. You will give us grace. Siyathi sifike emakhaya. Uzasipha umusa uNkulunkulu wokuthobeka. Uzosipha umusa uNkulunkulu wokuthanda. Uzosipha uNkulunkulu umusa wokulalela. Uzosipha umusa uNkulunkulu wokusebenza sengathi sisenkosini. Uzosipha umusa uNkulunkulu wokuhlupheka sengathi sihluphekele enkosini. Uzosipha uNkulunkulu lo musa lo. You will strengthen us. Uzomqinisa amadolo ethu. Uzolisusa uvalo kithi. Uzosipha inhlanhla yokwenza nazi izinto. Egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Baba sezulwini. Let the Spirit, Heavenly Father, lebe isenkosini yehlele kithi. Lo moya, lo apostoli bawehlele kithi. Egameni lika Jesu
elime ndawonye kodwa singumthombo fanele ugobhoze ngoba uma ungagobhozi ubanga nezifo phakathi uma ungagobhozi ubanga nokunuka ngaphakathi kodwa uma ugobhoza uba nempilo. Baba siyakulela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha usisa uNkulunkulu ukufunda kwelizwi lakho